Ngicela ukukhuluma ngemali kanje. Uma ngabe sitha sibhizi sidla imali yakho siyibhobose likhikhi lakho. Kanti kweshuma ukhiphi. Ungacabanga ukuthi itawukuma isatawuhamba stereke. Kweshumi kwakho kudlala inzima lenkulu. Uyangibona lo ngilapha angibhayizi ngisho kubhayiza. Makufika nje ngiyakukhipha and ufunza ukuthi kweshumi kwakho ungakaphambisi ukuthandazela. Khulu kukhulumise lokweshumi kwakho kukhulumise lokweshumi. Uhambe ufa ungakufaki kweshumi kwakho esitsheni longasadi. Kuqhamuka umprofethi nje wabeka lithende lapha wabita wathi lethani kwesho umfaka anti imali envelopheni wathatha nayo envelophe angisho kungasho ukuthi lo mfundisi waze wakhuluma kabi ngikutshela iqiniso labaningi balahlekelwe balahlekelwa baphela ngoba wafaka imali wayifaka lala angathi khona sukela namuhla ebandla hamba ufake imali ebandleni lakho lokhonta kulo la weluswe khona hamba ukhiphe kweshumi kwakho uyokufaka khona ungathathi kweshumi kwakho kanti awukhonte emandleni okulethela abandleni kumikise ebandleni lakho la ukhonta khona weluswe khona unemfundiso wakho khona la ngabazalwane uma ngabe ungakuphiphi lokhu kwaNkulunkulu lithi iBhayibheli ulisele So ucabanga ke wona ukuthi itawuhlala njani? Number 2, nini leni senithandazisa athi nemsebentini, seningenile emsebentini ukhipheni kweshumi. Sengene awusuka, angena emsebentini. So hambiwa la sontweni sohambela njenga makuqhamuka umfundisi uthi uyambona la umfundisi wehla lapha ngasemoli. Azedlule. Ngathi cha khululeka nje ngeke umfundisi akwente lutho kojana umloti akunika inkinga ngunangilomuvala ngekhathi uNkulunkulu anibusise bazalwane asenikhulume sibusise into kwenu babe siyabonga what a night with you God ukwentile Nkosi sebakhululekile they are free Sekukhulekele emuva emakhaya la labasuke khona. Open doors for them. They speak a blessing. Khulekela abantu babo. Khulekela abantwana babo. Khulekela their spiritual life for God. Babe, hold them with your righteous hand. Ngiyathandaza Nkosi Jesu, babambe ngamunye nangamunye. Saqhubeka Nkosi ngenkonzo. Bende uNkulunkulu wethu longcwele. Imifula bayive igobhoda ngaphakathi kwabo. Ngiyamelana Nkosi nalo lonke uhlobo lwebumnyama lwemadimoni lolubadingelako lelilwa nabo. Babe ungenteli mina kodwa yentela ludumo lwakho Nkosi ngegama likaJesu. Mina Nkosi ngisisebenzi sakho ngiyakuthanda Baba. Angifuni kusuka kuwe ngibiyele. Nami Nkosi ngiyadzinga kubiyelwa nguwe. Cover me, Lord. Protect me. Protect my family. Ngiyathandaza Nkosi. I know Nkosi ukuthi besikuthinthile kulobusuku banamuhla. Sitha sitawusigijimisa. But Father uthi devil lakho usibiyele wena. Siyabonga Baba. Thatha thumo lonke lonke lwakho in Jesus name I pray, oh God. Amen.